Ngisacela ukubuza msakazi, indaba zamaskandi ngayitholaphi? Ubona ningenanhlanhla nizishiphi nje nambe ibutholweni lolo umfazi. Nje ayikho into eniyiyona. Nokatite nomcineka ubona nini njena nje. Induna yenu Zimdollar. Iyona lento lena nje bese ikhona inhlanhla niyoba nayo. Nogcina ukubha abanenhlanhla nje. Nabantu abaphilayo. Nize bayifile. Niyanyanyisa futhi. Niyanyanyisa nje. Izulu sinje leso sinisenzayo. Nikwaze laphi le rent lemkhube nigilayo. Fazi noma ngabe uyigagu kangakanani kwelakithi kwaZulu uyazihlonipha ikakhulukazi kwenziwa into eyisiko. Sinile lo muntu. Isalukazi esidala singasabushintsha umshofo. Noma intombi emsulwa engenabalandawo ekwazi ukuma phakathi kwensizwe. Ikhulume ekukhulumayo ivumisa ingoma. Umlando wakithi uyayiphikisa ngalento eniyiyo. Ungizwe umlando komcimbi untombi wasemjabalanga shutha nami. Bukani. Ngishutha nami. Ayikhala. 27 kilometers uyangena ekhaya. La usebenza khona siyakhala. Okay hlelo ngabe zokukhuluma nje. Bechithi imali koshekasi bakwa Shoprite. Kodwa abana umgwaqo ungizwe umntwana ophinda Mandela. Phela abantu ababizwa ngomgwaqo bephila siyakhala manje.